So, sanibona bafundi, injani? Ngiyaphila. Mina igama lami nguZamani. Namhlanje sizofunda kuphi lapha? Sgudi Snayisi. Naso-ke ishow elidala. So this is a new series. I want to go through my favorite scenes in the show. And yeah, very old series, very fun. Let's get started. Sisi! Oh, wazwangithusa-ke Louisa. Ngingongozile yini ungavula? Awubheke ukuthi usuwenze. Suwenze nazo siyabona abafundi lapha kukhona usisi May nosisi Louisa. Manje ke ngenzile engathi ama embedded readings. So these are just smaller parts of the video that I've taken all of the text and summarize it down into these 3 sentences. So the gist of the story, Sisi Louisa comes in and says, Sisi, kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Okay. Kukhona there is someone ozama to try. Mina igama lami nginguzamani. My name is Trya ngoba ngiyazama ukukhuluma isiZulu. There is someone who's trying. Kukhona ozama ukwenza ihlaya. To make ihlaya a joke, play a prank ngawe, on you. Someone's trying to play a prank on you. Sisi May, Sisi, kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Asilalele futhi. Sisi, ngilezi indaba zakho. Kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Sisi May says, how? Ubani? Who? Ubani ozama ukwenza ihlaya, a prank. Sisi Louisa says, uthatha iphephandaba, the newspaper, uthi ngizofunda. I will read ngizofunda. And in the paper is an advert which says, woza kuleli kheli, to this dum, come to this address. Embedded reading number 2, a little more of the details. Louisa comes in, says, Sisi. Sisi May says, waze wangithusa, Sisi. Let's listen to that. Sisi! Oh, wazwangithusa-ke Louisa. Na uyangcolisa phansi. Kungcolile manje phansi, hayibo. Any guesses? Sisi! Waze wangithusa. How? You gave me a fright.
Sis May? Got a fright. Waze wangithusa. Sisi Louisa, waze wangithusa. Sis Louisa? Sisi? Someone's trying to play a joke on you. Sisi, ngilezi ndaba zakho. Kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Kona someone ozama is trying ukwenza ihlaya a joke ngawe. Sis May. Ubani ozama ukwenza ihlaya ngawe? Hayibo. Ubani ozama ukwenza ihlaya ngami, says uSis May. Ubani kodwa? Ubani ozama ukwenza, pull a prank, see, joke, prank, ngami, on me. Usis Louisa uthatha iphephandaba. Awukaliboni yini iphepha? Ozobona. Naku lapha ngizofunda. Umuntu omdala ohloniphekile. Nazo uSis May, uSis Louisa uyafunda uthi someone woza kuleli kheli, this address. Ozoba isiqashi woza kuleli kheli Proti East 4538. Yindlu yakho lesi. Ake ungitshele ubani kodwa ungenza into enjengale. Sis May, Uyazi bengithi izophuma kusasa. kanti wena uyifakile. Ufuna umuntu ozoqasha. Sis Louisa, how? Kanti wena oyifakile. Ha. It's you who placed the advert. Manje ke asenze lo esithathu. Sis Louisa comes in. See? Sisi, Waze wangithusa-ke Louisa. ngingqongqozile yini ungavula? Awubheke ukuthi usuwenzeni. Kwenziwe yimina. Okay. Nifundile. See? You gave me a fright. Awubheke. Just look here. Kwenziwe imina? Was that me? Kwenziwe imina? Hayi. Bese-ke uSis Louisa. Akumina. Uyangibambezela wena ngijaha esitolo sekufanele ngiqale phansi manje ngilungise. Ungadinga ukungcola okuncane kangaka ubani ozobona. Imini ngizokubona. Sisi, ngilezi ndaba zakho. Kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Someone's trying to play a joke on you. Ubani ozama ukwenza ihlaya ngawe? Sis May, ubani ozama ukwenza ihlaya ngami? Who's trying to play a joke on me? Sis Louisa, ufunda iphephandaba. Kuthiwa in the advert, kuthiwa woza come kuleli kheli, this address. Sis Louisa, uyasho? How? Omdala ohloniphekile ozoba isiqashi woza kuleli kheli Proti East 4538. Yindlu yakho lesi. Uyasho. Indlu yakho. That's
Your house. This is your house in the paper. Oh. Indlu yakho. Your house. That's your house. Hayibo. Mrs. May says, uyazi. Bengithi, I thought. Izophuma. Puma. That this would come out. Kusasa. That this advert would only come tomorrow. Bengithi izophuma kusasa. ake ungitshele ubani kodwa ungenza into enjengale Sis May Uyazi bengithi izophuma kusasa? kanti wena uyifakile Uyazi. Bengithi, I thought izophuma kusasa. It would come tomorrow. Sis Louisa. Kanti wena oyifakile. But you, wena. It was you, oyifakile. We placed the advert. Dum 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 dum. That's okay. Manje sizolalela. I'll put the whole script to the whole scene, and we'll listen to the whole script. I will go through more of this on Patreon, so be sure to come and have a look on our Patreon page. There's some more breakdowns here with lots more details. So yeah, come and have a look on Patreon. For now, we'll go through the full script. So just sit back and listen and read along. So. Oh, wazwangithusa-ke Louisa. nginqonqozile yini ungavulanga Awubheke ukuthi usuwenzeni. kwenziwe yimina akumina Uyangibambezela wena ngijaha esitolo sekufanele ngiqale phansi manje ngilungise. ungadinwa ukungcola okuncane kangaka ubani ozobona Imini ngizokubona. sisi ngilezi ndaba zakho kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe Ubani ozama ukwenza ihlaya ngapha? angikholwanga ngesikhathi ngiyibona ngathi ngikhuluma ngedwa kodwa ubani ozama ukwenza ihlaya ngomngane wami Yini-ke leyo Louise? Ubani kodwa ozama ukwenza ihlaya ngapha? awukaliboni yini iphepha ozobona naku lapha ngizofunda umuntu omdala ohloniphekile ozoba isiqashi woza kuleli kheli Proti East 4538 yindlu yakho lesi ake ungitshele ubani kodwa ungenza into enjengale Sis May Uyazi bengithi izophuma kusasa? kanti wena uyifakile ufuna umuntu ozoqasha umuntu omdala ohloniphekile Ake uthi-ke sibonile. Awuzake. Uyazi Louise, babhale konke ngibatshele kona. ufunelani isiqashi awukazi ube naso naphambilini Kuyakumangaza. Okay, bafundi. If you want to know what happened or what isiKashi is, come over on Patreon. Otherwise, I'll carry on. You see me in next episode of this video. Ngiyabonga kakhulu. Oh, and nali page ka Patreon nami kukhona ama post amaningi, some in-depth learning stuff about all sorts, Mark Rober, Elon Musk, podcasts. There's a podcast here as well, where we have just podcast versions of all the posts, songs by Johnny Clegg, and soon a beginner isiZulu course. So nazo-ke bafundi, ngiyabonga kakhulu. Happy studying. Bye-bye.